Siqala ukuzwela kwabaningi okwanda kwesihlava sey'thandana ey'bulalanayo. Lokhu kuza emveni kokuba kube ney'ndaba ey'qinisekisiwe nebey'veza ukuthi endaweni yaseMgababa ukhona omunye wesilisa osephinde wagwaza wabulala lo bekade ethandana naye, wagwaza ingane yabo wase eyayikhunga naye. Mbukelo esiletha uHle TV siyakubingelela, ungakhohlwa ukuncofoza u-like, follow, subscribe ukuze siqhubeke sikwethulela zonke ezingenayo. Kanti udaba esibika ngalo udaba olubika ukuthi isithanda ukuzwela kwabaningi okwanda kwesihlava sey'thandana ey'bulalanayo. Lokhu kuza emveni kokuba kube ney'ndaba ey'qinisekisiwe nebey'veza ukuthi endaweni yaseMgababa ukhona owesilisa oneminyaka elinganiselwa kwengu-24 ubudala ogama lakhe lingumlondi Cele, ogwaze wabulala lo bekade ethandana naye onguBongeka Makhathini noneminyaka engu-22 ubudala, kanti-ke uphinde wagwaza ingane yakhe eneminyaka emithathu wase yayilengisa naye. Kanti lo mlisa phambi kokuba ayilengise yena uthe uma eqeda ukwenza lesigameko wayesethumela umqhafazo kumalume wakhe echaza ngase kwenzile wase yayilengisa. Kanti-ke okhulumela amaphoyisa ubese eqinisekisa ukuthi idumbu zalaba ababili okungubongeka Makhathini nengane zitholakale ey'ntanto egazini lo wesilisa esilengisile. Okubuhlungu kakhulu kunakho konke ukuthi-ke lesigameko akusiyisona esokuqala senzeka. Sokhumbula ukuthi lesigameko sithi asifane ncamashini nesigameko esike sabika ngasey'nsukwini noma esike saba sematheni, isigameko sikaSibusiso Lawrence nobulale lo bekade ethandana naye, qeda wamqopha ividiyo edendelezile wayifaka ey'nkundleni zokuxhumana echaza ngakwenzile. Kanti umalume walomlisa ubese elandisa abesindaba ngokwenzekile. Mbukelo esiletha uHle TV ngaphambi kokuba ngiligoqele lolu daba, nansi ividiyo kamalume elandisa abesindaba ngokwenzekile nakutholile kumyalezo. Ekuseni ngabo 6 ngifonela unkosikazi wathi angiphuthume phezulu umlondi omshanami uthi sengathi khona into afuna ukuyenza. Ngithe mesho kanjalo ngavuka ngathi ngibheka ifoni yami ngathola ukuthi ungisendela ama-message okukhombisa ukubonga nokuhlala kwethu kahle, wabe sethi khona-ke i-decision aseyithathile malume, ngiyaxolisa.